Kuthiwa ubezama ukubulala umyeni wakhe osolwa ngokushisa umuzi. Nginibingelele, ngiphinde nginamukele kule channel yami ehamba phambili ngeza lami igama engumfezeko Ntuthuko Wakhumalo bathi lasibona amagumede. Mawuthi semusha la ekhaya, cela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare. Wesimama oneminyaka engu-49 ubudala ubeka icala lokushisa nokuzama ukubulala ngemuva kokuthi kuqubuka umlilo emzini wakhe oseBeatlayer eKempton Park. Ngokusho kuka-Sergeant Barbara Anne Ferrero okhulumela amaphoyisa aseNorthern Park laphana kuthiwa lo wesimama ushisa umuzi wakhe ngenhloso yokubulala umyeni wakhe. Amaphoyisa abezelwe emzini obusha emgwaqeni eseSenwood Avenue ngezintatha zangomgqibelo laphana kuthiwa lo wesimama uzwakale ethi ushisa umuzi ngethemba lokuthi umyeni wakhe uzosha aze afe. Ilungu labaqaphi bomphakathi libuye reservist uConstable Tarrant de Klerk ilona elifike kuqala kulo muzi ngenkathi kusho uDe Klerk laphana uthole ubaba kuleli khaya elele phansi eqolekile ukwazile ukumhudulela phandle ukuze aphephe ukuqhuba yena laphana uFerrero uthe yonke iminyango ibikhiwe futhi kutholakala nesigubhu sikapetroli endaweni yesigameko. Umsolwa ukhiyele izinja ezimbili phakathi endlini, ngeshwa zona azisindanga. Umyeni wakhe oneminyaka ewu-49 uphuthunyiswa esibhedlela usesimeni esibucayi ngenxa yokusha kabi ngenkathi kwenzeka lesigameko. Bafethu, bekulona udaba benginilandela lona laphana kwezisenkenzweni. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare. Niphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.